Ngiyabingelela bazalwane. Ngiyayibonga inkosi isisulile inyembezi sengi-right. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela ubaba uSihlalo, unational wonke, ubaba mongameli bonke, ubaba befundiso, umama egameni lika Jesu ekugcineni bazalwane. Ngibingelela ubaba mongameli wami ongiphethe. Hallelujah. Ubaba Mantshinga nomama. Glory to Jesus. Nonke bazalwane ngiyanibingelela njengokuhlonipheka kwenu. Ngithukile kodwa nginalento ukuthi ngiyafuna ukukhuluma. Ngiyabingelela umndeni wakaZondi, umndeni. Hallelujah. WakaMakhaye, umndeni wakaNdlovu. Hallelujah. Sizokhuluma la bazalwane. Thina ke bemvuselelo sizosa lutho kokugcina. Hallelujah. Lezi ngane babunobhala njengoba iqoqene kanje. Hayi ngoba nje ama worshippers emvuselelo. Silala nazo esigangeni. Oh hallelujah. For 7 days silala nazo esigangeni eziye emsebenzini zivukele la zihambe ziye emsebenzini zibuyele emvuselelo. Sibonga ubaba uMantshinga bazalwane. Hallelujah. Sibonga ubaba umongameli. Amen. Wasivulela umnyango. Wathi ngiyanivulela. Hallelujah. Hambani noshumayela. Ngikhona. Hallelujah. Ayikho imvuselelo besimisa noDumsile umama Makhaye. Uba mongameli ubeba khona from day 1 kuze kuyophela athi ningangipleni amen athi ngifuna ukuhlala bebese nobaba uNozulu ngaleso sikhathi bafika emvuselelweni babona uNkulunkulu enza izinto ezinkulu babona uNkulunkulu ephilisa abantu oh haleluya amen sibonga ubaba Makhaye ongazange wamvimbela umama Makhaye amen besithi masihamba nomama Makhaye izoqala imvuselelo Monday sihambe sihlangane la sihlangana khona ubaba uMakhaye apakishe imoto ahambise umama ubaba uNdlovu babukhatsheni apakishe imoto angihambise every day basemvuselelweni bazolalela uNkulunkulu bazosupport ubizo oh hallelujah hayi kanti ubani lona amen Sake sathi simise kwenye indawo wakhala omunye wathi uyazi leli pulpiti elazi mina limangele nje namhlanje ukuthi obani laba bame kulona athi uDumsile and ngeke alithole namhlanje. Haleluya. Ngoba bekufanele sifeze lento uNkulunkulu abeyishilo ukuthi yenzeni. Amen. Nceseni ingane zami. Kodwa siyaqhubeka. Sithi badonsele ekukhanyeni. Okay, sengisuka bazalwane. Kuningi bazalwane umama Makhaya umama wesizwe. Hallelujah. La ebehamba khona ngiyakubingelela baba Nozulu. Amen. Sibuya khashana. Nobizo lomthandazo nje. Sithi nangu Jesu. Haleluya. Sivala imlomo sihlukene nezinto. Umama Makhaya ube nezingane akayizala evangelini. Haleluya. Glory to Jesus. Ngifuna ukumveza lo mntwana bazalwane. Kunomntwana uthe mekhula wasuka la wahamba wayosebenza phesheya wangahlukana nomamakhe. Akamzali ngokwenyama, umzala ngokomoya. Kuthe umama Makhaya mayisegula belobexhumana ezwe ukuthi no uma uyagula. Hayi manje uma usengisendela ama message akasakhuluma usesenda ama message wathi no angithatha special leave ngivele ngisuke eDubai. Hallelujah. Leli viki lokugcina azohamba ngalo. Amen. Wafika esibhedlela Tuesday. Kanti hallelujah. Kanti Wednesday sekuzobheda. Amen. Ngiyacela ukumphakamisa uLindi, asikisi Lindi. Singaxabani. Amen. But ingane kababa Makhaya le. Hallelujah. Ishiye konke. Kanti uNkulunkulu uyenzela. ephuthumayo ukuthi ayiyombona u2 days. Masifika Tuesday, esifika engakwazi ukukhuluma, kunzima esibhedlela. Amen. Sakhuleka, samcela uNkulunkulu, sangakhuleka bazani, sakhuleka. Ngathi ngihamba wayesekhuluma, ngithi sisawuyindawo uNkulunkulu engakasho, ngeke uhanjiswe esinye isandla, uzobizwa yiphimbo laziyo. Wathi, "Not until God says so." Amen. Ngahamba bazalwane, wasala, wafika uLindiwe, wahlala naye Tuesday, waya wahlala naye, wamfica ekhuluma. Wangisendela imessage wamakhaya, wathi, "Yazi uyahleka ukhuluma noLindiwe." Amen. Kanti uzothi mayisehamba uLindiwe, hlala phansi ngani yami. Haleluya. Uzothi uma esehamba, sebephuma, amqhweba, athi, "Woza la." Cela ukufunda le message, amazwi aye wakhuluma kuLindiwe. ULindiwe naye strangely wavele wawathatha wawabhala. The Holy Spirit ungiphethe kahle like ingane encane, ungisonge like a child iphuma kwi-bathtub igodola, ungamukela with a soft towel that is warm and comforting, bese yangiholda strong to comfort me. Selifikile izulu ewodini, umntwana enga-understand ukuthi uthini lo mama, kanti lo mama kwenzeka izinto lo mntwana kangasayiboni. Ubani kanti lo? I feel like a child, bese yangelula onke amalungu omzimba. Uyabona lo mzimba lo khandlekile, ulungisiwe Tuesday, wafika uMongcwele wazowulungisa. Oh Jesus, wamlula, wamlula, wammasaja ingane. I understand. Hallelujah. Uthi ngifila ungilula ilunga one by one, and he is holding me in his chest. Wayesethi, "Kumnandi Malindi." Hallelujah. That was Tuesday. Kanti Wednesday uzobe bazothi bayafika, bamfica ucimezile, uyithulele, sekuphefumula umphefumulo ukuthi anything can happen. Wahamba usisiye nalamazwi enduduzo. I am happy ukuthi inkosi abakholwayo. Oh hallelujah. Ungadlali wena ngevangeli, liphathe kahle ivangeli, iyaphila lento esayithola, ingamandla. Oh Jesus. Esishumela ivangeli lokuhlukana nesono. Sithi, "Wamama, phila ivangeli ekhaya." Sithi, "Wentombi, hlala ngentombi." Haleluya, amen. Siyabonga bamantshinga, Nkosi kubusise baba. Haleluya.